uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba nomama sibande egameni likaJesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibonga uNkulunkulu onisebenzisayo. Ngibonga uNkulunkulu owenza ukuthi nivume anisebenzise ngendlela anisebenzisa ngayo. Kuningi ngekubali esengikubukile nje ngingenile kule group. Cabanga ukuthi ngonyaka ophelile bengiphathwa amathambo ebusika. Bonke nje bangonyaka ophelile ngangakwazi ngisho ukudonsa ingubo mangilele. Kodwa kulonyaka azange kuze kungiphathe lokho lawo mathambo. Kwaphinda kwaba idolo, bengiphathwa idolo. Selokhu babesifundisa ukuguqa mawukhuleka idolo lahamba laphela. Ngiyawubonga lo mkhuleko. AmaRomans 10:9 uyasebenza bangcwele ngendlela emangalisayo. Bekunanomhlobo wami la owangisendela imessage wathi angimkhulekise uyo-operator une-cancer yesisu. Wathi ena angimkhulekise ngase ngivele ngathi ngicela ubaba angenzele lo mkhuleko u-translate in English ukuze ngimsendele. Ngamtshela wathi ubaba hawu uzophila. Abantu baningi bephila la bene-cancer naye uzophila. Ngamsendela. Uthe mase ngimsendelile uyangisendela futhi imessage naye uthi use-operatiwe. Usebuyile theatre makufika ama-results athi ama-results i-cancer ayikho. Bangcwele imisebenzi kaNkulunkulu iyamangalisa esebenzisa labazalwane obaba nomama. Siyambonga uNkulunkulu ngani. uNkulunkulu angathi angasibusisela nina anigcinele nina. Nendodakazi yami la ibisebenza la emall kodwa ikhethe iy'nsuku. Kuthe nje le nyanga kwavele kwathiwa uzongena kwi-contract ka-3 months. Ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu bangcwele. Siyambonga ngohlobo olumangalisayo. uJehova sibusisele nina baba nomama. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen.